bakuphethe okokuqala ngeke bavuma ukuphathwe lapho yakhona angikwazi ukhonzaphi angikwazi uzokwenze njani abantu abakuwe ngeke bevuma ukuthi bafike baphathwe 1 2 ongenzeka ukuthi kungekudala kuyoba khona ibandla eliqondene nawe uma ngabe kuwukuthi lento ngempela uyayiqinisa makwenzeka Khehlelezi usisi wami la insizwa yakwaDlamini ivula ibandla ningathuki iloko engizokusho kuphela angisho ukuthi nange enika imikhanda it's fine kodwa lapha yakhona lapha ufika khonze khona izinto ezikuye angeke zizoyivume ukuthi ifike iphathwe iloko engizokusho yini kimi akezi yini kimi isiphiwo ophiwe sona isiphiwo ophiwe sona Dlamini imani ngaphikisa nodadewenu ngibuyela la uthe umoya onjani ngathi mina ubona into ezayo nento eyenzakalayo nento esazokwenzeka umoya ngikhulume ngomoya ngathi umoya ukhulume ngento eyenzakalayo right now ngithe kusikhotheni akake manje sesiyavala bafethu kushawu 11 ngithe umoya uthe kusikhotheni kimi usikhotheni ukhona umuntu omhlolele ngesingisi washaya lapho into akade ngacabanga ukuthi ngakhulunywa lo muntu akayona inyanga lo muntu akayona but ukhuluma isilungu egqoka isudu noma begqoka ibhluku elimnyama nesheti elimhlophe isudu ingaphelele wakhuluma into emdidile waqede wathi lo muntu mina indlela yokukusiza I will just pray for you angazi noma lo muntu ukhuleke liqhibi noma ini ikhona inkinga usikhotheni abhekane nayo noma asafuna ukuyifunisisa kahle vele mina mawuthinta indaba yebandla uthi umoya kimi usikhotheni ibandla azoba nalo uzoba nebandla laseZayoni uzosonta ngibona kushaya isigubhu ngizwa lento ifuna isigubhu kakhulu mosa ngamangala ngimzwile ethinta igama lokuthi mina ngidivosile angamangala indoda ingahlali ngoba vele uvuke lo sisi ophumela uthiwa uRashni noma ubani ophumelana uthe uvukele idlozi la kaSikhotheni livukile vele lavuka lama ngeenyawo ngoba lali indlondo enamakhanda awu7 lavuka lama ngeenyawo selifuna ukuyikhombisa ukuthi mina kahle kahle ngubani ititekile mina umuntu ozothandana nalomuntu angambamba ngamanqindi ambambe ngezandla athi sukuma silingane ngoba ikhona into uSikhotheni njengamanje asayifuna emdidile wathi ake ngibone lo mfundisi ukuthi lo mthandazo wakhe uyasebenza yini wathi lo mfundisi ukuze ubone ukuthi lento yami iyasebenza allow Jesus to work right now akakakhulume manje singayilena le akakakhulume maybe uzogcina khona vele esontweni noma uyogcina ebuyila sazi isiphiwo sami ngazalwa naso angisitholanga kuSikhotheni angisitholanga enyangeni ngizalwe naso ngaba nesiphiwo eli ngisemncane so angeke namhlanje uma ngidecide ukuthula ebunyangeni bese kuba neproblem mina ngithi kini nonke kuhle mangisathulile ningavumi ngikhulume kuhle mangisathulile ngizazikhulumela nje ngami ngendlela yami ngoba uma ngabe lento enzeka manje ngicabanga ukuthi into engasheka akayenzeki lutho akenzeki lutho nje ngoba ngakhuluma lutho laphani nje isizwe ngoqiniso and ngikhumbule ukuthi njengoba ngiphumile kanje akusho ukuthi impilo izoba lula akusho ukuthi futhi nale time ngisebunyangeni ibilula into engizonitshela yona iqiniso ngiyalazi intila phakathi kinhlizweni zenu nalazi iqiniso mina ngikhulakile ngiyalala ebusuku abo manje ayeke nilale nina kumele linde 12 noqhatha manje noPeta
Ngiyakutshela mntakamkhulu. Kubi manje kumele niyochatha laphana niqhele niyolala mina. Ubuthongo ubudede angiloyi muntu angidingi iqhatha namuntu. Ngiyothi nje babathatha ezulwini emakhonzi gama ngithi tip noma ngalala ngikhuleke kusala ngilele. Ngiyolala. Into engichazayo gogo Sikhotheni Ntombendala sala bekhuluma ngiyakupha namhlanje. Kulaleli gama elingichazile lodwa nanti aleli ngizalwe nalo ubizo isiphiwo sami. Nalo ke lelo gama nelencane lokugcina ngizalwe nako kushuthi bekusenyameni namanje ngokuphuma uphuma nento ebisenyameni yakho. Ileyo nje into engichazayo. Ukhumbule njengoba ngizalwe nayo anginikwanga uSikhotheni. uSikhotheni ungithole nginobizo. Nayi-ke into engifuna sikhulume ngayo emakhehla. Ubizo uzalwa ngayo. Nayo-ke into emele asikhulumeni. Okay manje asikhulumeni-ke. Khehla lezi sicela isiyethimilisi yakho. Asikhulumeni. Ubizo uzalwe nayo. Kokhele sicela 1 hour wakho. Ungalali mkhulu. Sicela nje hour la. Ubizo. Ngola mina mangaphilela umoya mina ngivele ngigule straight. Cela usiphe nje hour nayo into esingakhuluma ngayo. Ngiyabonga uzalwe nalo mina. Lwenalo angidingi assistance ebizweni lami. Nginikwe umdali wezulu nomhlaba. Ngicela ukubuza wena nyanga yeshumi ukuthi ubizo lwakho ulithole kuphi? ake ngibuye la. Ubizo lwami ngithole mhlangizalwa. Amen. Nikwa ngaphuma nalo. Amen. Lacasha lavela Linda ngeke ngilibone ngisemncane. Ngizalwe nalo. Ungilinde ngifuna ngizwe. Ngizalwe nalo. Lahamba langazibonakalisa ukuthi okay ngiyalazi. Kodwa izinto ebezenzeka mina ake ngiqale ngikhulume ngami ke Sikhotheni singakafiki endabeni zokuthi ngisebenza kanje angithwasanga mina. Mkhulu sikhuluma ngobizo asiyeke lezo. Nanku angani ngifuna ukuya kulona ukube mhlawumbe ngiyeke umuntu bengizothi yena ungikhuphile ubizo lami. Manje angiyanga kumuntu. Kodwa ngicela uchazela abantu bakho ukuthi angiphuzi utshwala baJehova. Mina mehla manje bazalwane akaphuzi ngimgcine engaphuzi. Unayo lento ukuthi mayisevuke lento yakhe ivele ivuka imenza ngathi shuthi into eyisidalwa yabo eyinqena ivele. Ungakhuluma mkhulu sokho. Qhubeka Khehleni. Okay. Lazibonakalisa ngani? Ngizibonakalisa. Kwaze kwabe liyafika ngani? La ngembatha. Ngokwenzeka kwezinto ngeke ngize ngijule phela ngoba uthe awufuna ngani ngijule ngichaze zonke izinto. Kodwa nje ngazalwa nalo kwayisiphiwo sami. Angeke sithathe umuntu ngeke ngithi sisoyo ngene enganini yami. Ingane yami nayo iyophuma naloko kwayo okufanele. La ngisebenzisa ngendlela elingisebenzise ngayo ngize ngifike lapha sengikhona namhlanje sengisebenza ngabantu 13 years ngisebenza ngawo. Okay. And then amadlozi akho ningizwe kahle angithi idlozi alikho mina. Amadlozi akho uma sewakungena athi usebenze ngabantu akungena ibizo awunalo noma akungena akuyakulekelela kule bizo onalo. Amadlozi ami amadlozi ami asengena ngoba ibona abantu abanethempeli lasekhaya kithi emisami engiyaye ngifike ngiphahle kubona abangitshela ngaleyo zinto abazongitshela ngazo bangembatha. Sikhotheni ningakhulumi noyithu nami nginombuzo la kunyanga yeshumi. Nyanga yeshumi. Yima ngicede Khehlelezi.
uma ngabe uthi kumina idlozi lakho lifika ngoba sesikhuluma ngomsamo sesikhuluma ngenye into ngisese kulento yebizo mina lo bizo onalo amadlozi wakho akulekelela kanjani angena kanjani kulelo bizo osozalwe nalo from esibelethweni ungizwe kahle futhi angithi amadlozi awekho ngifuna ukwazi ukuthi kuleli bizo othi unalo uDr ubani konje unyanga yeshumi useyengena kanjani manje kuwe ukuzazi okulekelela kulo bizo ozalwe nalo ngifuna lo mphendulo ukuthi sebakulekelela nje yibona bakunike lo bizo ozalwe nalo noma bakuthola endleleni base bakulekelela ngathi ngavela nobizo lwami kodwa ngithe ngisendleleni kwafika abanye abakamoya ngoba phela nibehamba ngendlela abahamba ngayo kunabo omkhulu bami kunabo gogo bami angeke ngisho moyo wangena ngoba nake isangoma ngoba nako kodwa ngathi nangabe ngihamba vela adiwele ngevideo vela adiwele ngathi nengihamba endleleni bafika nabo ngamandla followers enough okay uthi bakuthole ngendlela mkhulu ngani ngisengidisturb usisi futhi bakuthole ngendlela lalela ngithena ngabe sengifika sengihamba emsebenzini welosi bafika ngokwemoya yabo abaphile emhlabeni banyathela babe nezizabelo zabo ngithena ngikhuleka bathola lento yabo nabo ukuthi naku lo mntwana kufanele simlekelela kuleli ubizo lakhe nengabe ngithi maphanda phansi nezidalwa zakhe nabantu bakamoya abala ethungweni lakithi ababe yibona abanamandla abafisayo ababe nokuphilisa ababe nezinto zabo ababe khona emhlabeni bephila benyathela babone base bafethe bethi Dr. Nyanga isho umnako nangu lo mntwana siyamthatha njengamanje kulolu bizo lakhe sifuna ukuqeda imisebenzi siphilise ehambe einyathelweni zethu ethathe lezi zinto zethu esebenza ngazo esahamba emhlabeni sikhalela ngoba nabo phela basuke besosizini labo nabo ngendlela abanayo kodwa bafike bona bazo-eda phezu kwalolu bizo enginalo olwami engifumbathiswe nalo ukuthi bona bekwazi kunangabe ngibamemeza ukuthi bantu abadala bomkhulu nani benje befike ngemsebenzi yabo bese ngiyaqhubeka-ke ngiyaphambili ngomsebenzi wabo nabo bahamba emhlabeni beney'phiwo zabo kodwa ukhona ugokwami mhlobo wothi nanginomntwana nabo ngeke ngichaze okuningi la engizothi ngizokuchaza ngithi lona kanjani kodwa indlela nabo abafike bahlala ngayo phezu kwabo bayibona imisebenzi ekufanele yenzeke phambili nokuphilisa abantu ngicela ukubuza phela nami bafowethu kwenyanga yeshumi nombuzo la njengoba bese ngikhuluma ngalezi zinto zemoya yonke into ngizwa la uthi wena uthwasanga bafika bathi sebenza pho umuntu ongathwasanga uthwasisa kanjani ebengathwasanga it's like saying mina ukudriver ngifunda angiyelanga e-driving school umfundisa kanjani pho umuntu ukudriver wena ubungakufundanga ngoba phela ikhona eminye imithetho yasendumbeni okufanele uyazi ngokomthetho wenza njani ke lapho nabo ungathwasanga ake ngibuye la kuwe kahle lami nangabe umuntu uzomthwasisa uthunywa isidalwa sakhe awumtsheli wena ukuthi akazothwasa la ekhaya nokuthwasisa umuntu kufuneke ukhulume labantu bakubo kungabi wena umdirector neze la ekhaya ebalini abamtshela ukuthi ugogo Sikhotheni akamlekelele ngokuthi ukhehleleza akamlekelele ngokuthi nangabe wena lo muntu oza la ekhaya uyakwazi ukuthi uzomukelana nangabe uthunywe ngempela lizomukela ithonga lapho lingitshela ukuthi angimsize ngokuthi kodwa hayi ukuthi usuke ethwasise nini kodwa kufuneka ekhulu umoya kufuneka leswaye abanye thothi ezinye izinto siphuma sezingeni ngoba omunye umuntu nangabe kufika umuntu ezongena ophehlweni usuke etshela ukuthi kufuneka ezolalela mina gobela usuke ethunywe idalwa noma ilaba abantu bakuba bambethe ukuthi akazongena la ekhaya la ekhaya uzocela ukulekelela uzongena ngaphansi kophahla lokuthi ufuna ukukhonjiswa indlela eya
phambili nangabe mina befika kimi ebusuku bethi lungisa umntwana khona lapha sona khona nangabe ezongitshela mina ukuthi kufuneka ngidle ikhambe ethile nethile kufuneka lo mntwana wamqabeli ngoba kusuke khona abantu bakubo abahamba naye ekuyibona abamlethela ekhaya abanye uzothola sebephuma basenayo lento abezoyilanda la ekhaya ngoba wathi nefika la ekhaya ngamtshela ukuthi kufuneka kube yimini ozomtshela yonke indlela yokuthi akahambe ngale ndlela akatshelwa ngabakubo nangabe mina kufanele nangabe thunyiwe bazongitshela akhulume lezo zidalwa zami ukuthi siyamukela nezingamukela futhi kuzoba nendlela ezizomjikisa ngayo. Ngicela ukukhuluma mkhulu ngicela ukhehlelezi ngicela ukukhuluma kule platform yakho ne ngibathe angisakhona ukuba right. Kunomuntu la omele aye cooperation kule viki esiya kulo for lezi zinto lezi zabosimami ama-fibroids. Uhlushwa ama-fibroids kakhulu. Bengisacela ukuthi fibroids so bathimela aye ku-operation. Bengisacela ukuthi angayi kuleyo operation ngoba angeke aphinde azale. Sawubona. Vula imic Chang, vula imic Chang. Ngicela ukuceda ngoba ngiyalimala. Ngicela ukuceda ngale nkulumo. Okay. Ama-fibroids yakhe ayamhlupha. Sewakhande into engathi ama-gallstones. So kumele aye ku-operation sekatholile incwadi. Bengisacela ukuthi angayi. Ngicela ukuyiceda lapho bengicela ukudlulisa lokho nje. Bese ngilimala kakhulu that's why bengiphuma camera. Chamza vula ivideo sikubone. Sihlahla Ngicela nje kuphela. sihlahla sedoda kana amapicture sikubone. Otherwise sonkhipha. Gogo Scotty. Yeah. Siyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma ngami sisi. Ngicela ukuphuma bakwethu angisekho right. Asike Ibone again njalo. Ibone again. Awulivelela iqalela ngomuntu walo nkosiyami uzowuthatha umnikelo. Mntana usuqale ngaye nje ibone again. Pastor Scotty. Yebo Adiyele kunjalo. Kunjalo. Ungabisaya lapho. Uthiwa bazokhohla iskero bazosikhohle esiswini sakho. Ayinamandla lenyoka yakho ilandile kafaya. Khalisa abantu zobawisa. Ubani othi uye umuphi asikisa ngibona la kuphana. Adiwele. Enohlalela isikhathi la uAdiwele yazi abantu balokathi aphume. Bohlalela isikhathi sakho sithando sami. People don't understand ukuthi ukhalelani. It's because uyazazi ukuthi usuka phi nalama pain akuphethe. Uyazazi ukuthi isibeletho sakho sisuka. Bahambile abodokotela but your time is now. Zoba right. People don't understand why you crying. They won't understand your pain. They won't understand why now. They won't understand why you stayed so much in this life. However, I'd like to thank you for staying because that means you waited and you understood why you stayed. The Bible said, Isaiah 60 verse 22, when the time is right, I shall make it happen. It is your time today, my darling. It is your time. You've been waiting, and today is your time. Let it happen. God is here. Mina ngisacela ukumphilisa manje. Oh. Ngicela ukumlapha manje. Qhubeka doda. Angazi noma une space ngilaphe khona. Like esokudinqika phansi. Yona khetheleza uphume lapho. Phuma lapho yini ke?
Angikho lapho. No mina bengifuna ukumsiza manje. Ya, ngicabanga ukuthi unaso ispace uyakhala akakwazi ukuvuma. Mina ngiyazi unaso. Like No ule. mina bengifuna ukumlapha manje. Yes, awunaso. Namanzi akhona eduze une-swimming pool eduze kamakhelwane. Oh man Khehlela izityo madoda. Ngicela ukumsiza. Qhubeka lapha. Mama. Siswami. Usakhala nje. Ungaphazanyiswa umuntu onukhala. Hayi madoda. Ngiyayeka ngicela Qhubeka mfowethu, qhubeka lo muntu usakhala ungamphazamisi. It's like wena umuntu akuphazamisa uphezulu komfazi. Ngeke akuphazamisa umuntu uphezulu komfazi nawo. hayi ngiyamyeka. Mina Athi ngiyathanda. wena usuqedile ukukhala mama. Ukhohliwe ukuvula imic yabo. Ya, use right. Siswami. Hello, good. Ngicela nje wehlisa umoya mntaka mama. Wasuyamchama manje ngevoice now. Imani Khehlela madoda. Yazi ngeke usebenze nalo muntu. Yo. Siswami. Awuyaqhubeka. Hayi lento yakho ngiyayizwa mina iyafuna ukuchama wena ayingeke. Khehlela kunalo Aduele mina sengiqedile but singaqhubeka mhlambe ngokunye. Athi wena nawe uphula phela ngozoloke kubiza inyanga yeshumi. Athi mama sisiwami nawe yebo. Kunalo okay mara Khehlela singaqhubeka ngizoba right. Elapho inyanga yeshumi ngiyakuzwa mina. Uyakhula phakathi code 14 manje. Phakama gesa lami. Siza lo muntu. Today is Kunalo izinto zakhe ezimilo ngoba kuthiwa uhlushwa isibongo manje uyahamba uyafunisa umndeni wakibo baba umama akasekho emhlabeni. Shamsa vuka vele video. Shamsa. Oh, maweni. Shamsa video. Yeah. No, ivideo ngeke ngikwazi ukuyivula ngoba ngisebumnyameni. Ngicimile ugesi la engikhona ngisendlini yami. Uma wena kudala ngimbheka. But dala siswami Uskhotheni babe, uskhotheni. sithandwa situtumi. UTumi ngicela ukubiza ngoTumi. Ngicela uTumi. Angeke kubiza ngoSkhotheni because that to me does not require mina ngicela ukubiza ngoTumi. Okay, fine. Lokho kushoyo kuyiqiniso but into engifuna ukisho ukuthi lokho okushilo kuyiqiniso. Kuyiqiniso sithando sami. And I don't know, somehow I'm connected. I keep on following you. I don't know why, but I keep on following you. You have this willpower. You have this willpower. Angayazi ukuthi nami. Okay, I do see you and I keep following you. Okay, angifuni ukukhuluma kakhulu because I don't want to end up lying and talking izinto engekho right. But lokho kushoyo kuyiqiniso. Ngiyabonga. Yes. Anginawo amandla ngoba akusiyona life yami. Kepha bengicela unginike ithuba nje. Lo ebengikhuluma ngayo ukuthi kuthiwa It seems like abantu abaningi badla ngemaphayiphi that ugogo Skhotheni announced ukuthi she's no longer a sangoma, so awuphendukile, and abantu abaningi they're like saying ukuthi now that uphendukile kumele akhulume kabi ngetangoma since ukhuluma kabi ukuthi ubamba ngoma it's a cult.
And there was a live lebe khona phakathi kwetangoma ifaka phakathi na Dr. Kehlelezi where they revealed ukuthi uSigogo Sikhotheni will be opening her church since labantu labephila kuye abafuni control abafuni kuleadwa bafuna bona kuba leader and people said ukuthi ngisho angavula lesondo lakho Gogo Sikhotheni stop mlandzela nje siyosonda esondweni lakhe phumani nje Gogo Sikhotheni hands off uGogo Sikhotheni because abantu abaningi bajabulile ukuthi sowukhethe inkosi animsindisi so why bantu baloku bamgqeka bamjaja. Please do comment what you think below down on the comment section. I'm signing out. Goodbye.